Lona owesifazane uthi waya esibhedlela iSebokeng Regional mhla zingu-11 kuJuni esikwa. Uthi-ke omunye wodokotela wathi kuzoba ukuchitha isikhathi ukuhlenga ingane yakhe ngoba igumbi le-ICU laligcwele. Sofika wangithethisa bathi wayemayisile. Ngathi mina ngeke ngifuna into encinci. Mina ngisathi uyasirasela. Waphuma wahamba ngamcheki umntwana ngamcheki nami. Uthi emva kwesikhashana umhlengikazi wabuya wanquma inkaba yengane wase ehamba nengane ngaphambi kokuthi abuye amtshele ukuthi isishonile. Ngo-9 bangibika bangitshela ukuthi umntwana ushonile akazange uzophumelela ukuphila. Uthi ufuna ubulungiswa. Into le engajabulela ukuthi ineke ukuthi labo nesi bamisiwe emsebenzini uprotect abafati abanye labafana nani laba bafuna ukubona bakhulisa imindeni. Umnyango wezempilo usaphenya kanti-ke uzomhlinzeka ngosizo lokwelulekwa ngokwengqondo. The department has taken a decision to immediately institute an independent process that will result in the matter being investigated. Lona owesifazane uthi usakhuluma nabameli kanti-ke uvumile ukuthi isibhedlela singcwabe ingane yakhe.